Ukhozi olumaphiko olubhula amaphiko kwaye kwaphephetheka imiyane inyoni enobuciko nobuyoninco edwebe ngesivinini emafini icula ingoma emnandi yayiyahlukanisa unyaka omusha komdala nyoni nezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza esezidondolozela zathi siyayazi lenyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule izibongo zokhozi FM sizibhalelwe ngusidadada soju ukhozi FM luhamba phambili Ukhozi olumaphiko phiko tanki 223 sikhuluma ngaleso sikhathi ke sikhuluma indaba ke ethi injobo ithungela ebandla kwi World Radio Day sikhuluma ke nawe emlaleli sikhuluma nabo ke abasivakashele ke namhlanje abangabalaleli bemsakazo nabo futhi ngokwehlukahlukana sibheka nje ukuthi ngabe ngempela ke iRadio noma ke umsakazo ushintsha kanjani wena impilo yakho wena ukusebenzela kuphi ukusebenzela kanjani yini ke futhi oyithokozelayo wena ke umsakazo samukela ke ihambeli zethu ekhona ke la nathi namhlanje uMinenhle wakangubane noThembinkosi Khongolo sanibonani sicela ukunibingelela Ngikhulu ukuthobeka ke sibingelele bonke abalaleli besikhondla khondla somsakazo Ukhozi FM igama lami nguMinenhle wakangubane sibongo Wasikhuluma kamnandi hey umsakazi Danki 1223 sanibonani bafethu sanibingelela kwisikhondla khondla somsakazo ohlelweni ohamba phambili 1223 Okay mhlawumbe ke ngiqale la ekuthenini ukuba umlaleli noma kungasakhulume nje ngokhozi kuphela ufuna ukubheka ukuthi wena siqu njengomuntu umlaleli iRadio kuwena umsakazo kuwena uyini kumina umsakazo uyindlela yokuxhumana engasho nje ukuthi ezwenikazi lonke umsakazo susebenzisa ngendlela eziningi ezahlukene sithola ama updates kwenzakalani sithola indaba sekwenzakaleni endaweni ukuthi ubani abalimele ingozi kanjalo kodwa okubaleke kakhulu ipurpose ye education ukuthi ke kufundiswe abalaleli kube nolwazi oluzodluliswa ngomsakazo lodluliselwe kubantu bese liyabasiza futhi Thembinkosi umphefumulo womuntu nje ophilayo uma sesemhlabeni iRadio ngoba awukwazi ukuphila ngayo whether uthanda ientertainment noma ufuna ukufunda ufuna ukuhlala useyintweni wazi ukuthi kwenzakalani awukwazi iRadio ungayilaleli yeah. Okay manje ke la odabeni ngizodedela King nawe ubuze la uzakwethi ngaphambi kokuthi ke siye kubantwana besikole esizokhuluma nabo la esikhuluma wona ke le ndaba ukuthi umsakazo uyini nabo kubona ngifuna ke ukubheka ukuthi yonke leminyaka ke nisukela nikhula khona iso obukade ulibuka ngalo umsakazi njengomntwana bese kuba khona iso osulibuka ngalo manje usukhulile usuqhathanisa indlela ophila ngayo nesikhathi ngoba sekushintsha nesikhathi ukuthi isikhathi ade kuphilwa ngaso kudadladlana kusafani nesikhathi sesiphila ngaso manje ubheka kanjani umsakazo unisiza ngani nini unilekelela kuphi ngizoqala nje mina kwihlangothi la ka entertainment kwiart sizobheka kwiart umsakazo usiza kakhulu uyabona kunabaculi abafana noNtencane esasingabazi kodwa abakwazi ukuhlukanisa unyaka emsakazweni Ukhozi FM ngenxa yayo njalo umsakazo ukuthi ngesikhathi umsakazi edlala umculo wakho uyafinyelela kubantu abaningi ngaleso sikhathi uze then umculi ngalondlela useya developer sekukhona i-development so when it comes to entertainment umsakazo udlala iqhaza elikhulu kakhulu ekuthenini amaciko akithi abhukame noma adevelop so bese sibheka futhi in terms of education uyayibuka ukuthi uma sekusondele kakhulu ama final exam grade 12 kuyaye kube khona mhlambe la ukhozini siyayisizwe kufike uthisha wesiZulu uthisha wehistory and so forth bezosiza abantwana ngeinformation ehlukahlukene ukuthi question ukuthi uyiphendula kanjani ngoba abantwana abacabanga ngendlela efanayo akuwo wonke umuntu kunothisha okwazi ukuthi ubezwe mabechaza kuba khona noma bengachaza kanjani kodwa ungabezi bese umsakazo ofana noKhozi FM uletha othisha bawuqeqa bakwazi ukuthi basize abantwana Thembinkosi noma ngikhula Zimdollar thina sasilalela izinto ezimbili kuphela ekhaya sasilalela istory neindaba wavula o'clock uvule ngesikhathi sestory kuphela nazo futhi esika 11 nesika 3 kuphela yeah so kwakufaka iPM 10 ngaleso sikhathi no PM 9 depending ukuthi ekhaya isimo sinjani so
sasingazi lutho impilo yayila ngikhulela emakhaya mina endaweni kaMaphumulo so impilo yayila then uma ukhula uqala ukubona izinto ubona ukubaluleka kweindaba ubona ukubaluleka kwe-entertainment nanezinto oyifica eThekwini angithi edolobheni yeah nanezinto oyifica edolobheni ubona ayaqala amathuba ukuvuleleka ingqondo yaqala ukusa ukuthi hayibo kanti amathuba mangaka alethwa umsakazo nanezinto wena wayidinga kunezinto esikhule emakhaya thina zingekho asenza umzekelo besingayazi into ukuthi uyakufundela ukupheka lento esikubiza ngohome besingayazi njalo ubufunda uscience noma ufunde ugeneral noma ucommerce kuphela uma ufika eThekwini ufika ubona ukuthi hayibo uyazi ngingayenza ijournalism ngayenza le yanto nale yanto ngingayenza nanezinto eziningi ukuba umabhalane wasenkantolo bungayazi le yona uma ufika lana lezi zinto awuyitholi nje ngoba ufunda kwezinye indawo ulalele emsakazweni uze ukuthi namhla soba nesihambeli sethu esenza ukuthi how khona into ekuthiwe emhlabeni but when uyibonela umhlaba ushifta nje ubona bonke abantu bebhize emhlabeni wena wazi lokho kubili okhule ngakhe ka so I believe and ngiyakholelwa kakhulu ukuthi umsakazo udlala indima enkulu not kubantu abadala kuphela kulesi sikhathi nakubona abantu abancane endingenza manje seziyaqonda kahle kamhlophe ukuthi kwenzakalani okay sengisinawe King yeah ngifuna ukubuza uMinenhle la ukuthi njengoba sekunama platforms amaningi kanje la esikwazi ukuthi sithole khona ke ulwazi ngezinto ezahlukahlukene mayebhekile abantu abasha ngempela basawulandelela ngaleyo ndlela umsakazo olandelelwa ngayo kudala ngoba sesizwe futhi kuthiwa ke engathi ikusasa lisekho kwezemsakazo kodwa mawuthi uyabheka umsakazo usahamba phambili cishe iminyaka yonke uyabona njengamanje singabona umuntu la emgaqweni mhlambe ehijack uma simemezela la emoyeni ukuthi sicela imoto besifonisa imoto ethile njengamanje ukhozi lulalelwa igidi zabantu lufinyelela kalulu umnyalezo kodwa uma ungathi uposta on your Facebook akubona wonke umuntu okwaziyo ku Facebook akubona ipost yakhe angeke ifinyelele kubo bonke abantu so nje angeke sikhohlise angeke umsakazo usuthathe kancane namanje umsakazo usahamba phambili okay yeah okay ngifuna ke sibuye sibheke ngisafuna ukuya nangapha abantwana ngazi noma ba ready ngaka kodwa ke ngizoqala la engomeni mangibuya ngapha engomeni ngifuna sibheke ke indaba yomsakazo nezobuchwepheshe siyazi ukuthi ke itechnology manje isithathe yasibeka kwelinye izinga kusuka nje ufika isikhathi seCovid sibonile ukuthi ibaluleke kangakanani khona la einkundleni zokusakaza nasekuthenini sikwazi ukuxhumana sibe sahlukahlukene endaweni ngokwahlukahlukana iyona ndaba ke engifuna ke sibheke uma sibuya ngapha ke kule ngoma Danki 1223 sisasho khona ukuthi ke injobo ke ithungelwe bandla kodwa namhlanje ngoba ke usuku olukhulu elibungazwa nje umsakazo umhlaba wonke le ndaba nje sifake kuwo wonke umuntu ngoba ke indaba yomsakazo ke sithinta sonke ngabe ungowesifazane ngabe ungowesilisa noma uthi ungwaliphi ibala ngoba ke umsakazo ungowabantu bonke noma uthi ungumntwana ngoba nje ufunda ke isikole kusho ukuthi ke ukanye nathi ke kulolu daba ke esikhuluma ngalo bakhona ke abafundi sinabo laba sesithengile high school lapha ke endaweni ke yase Clement Yolanda Mpengula noNtombikayise Mpengula okuyena ke upresident wesikole ke sasesithengile lapha na ke ebantwaneni sanibonani yebo ninjani kodwa niyaphila yebo siyaphila ake ngiqale kuwe weNtombikayise ngoba ke wena ke upresident lapho ke esikoleni ngifuna ukhulume ngokwakho siyazi ukuthi ke masikhuluma ngama 2K sesikhuluma ngabantu izinto zabe eziningi sezi digital yonke into isesandleni isefonini abasahlali isikhathi esiningi nabantu abadala balalela umsakazo makuthi kulalela umsakazo kubukelwe umabona kude bothi kubona izinto zenu senizenza nganodwana emakameleni naseyindaweni la nifundela khona ninganodwana kodwa ke njengoba sibungaza namhlanje usuku lwezemsakazo sifuna ukuza ukuthi kinina niubuka kanjani umsakazo uyini unisiza ngani kukhona yini la onisebenzela khona
Yolanda ukuthi umsakazo yize ngavamisile ukulalele njalo kodwa ngithande uma khona izinhlelo lezi eziyakhuleka ukufundisa abafundi baka-matric amaphepha silalele izisha bechaze emsakazweni ukuthi iphephelo ukuthi ungalenza kanjani nokuthi imibuzo nga-attempt kanjani. Ngiyacabanga ukuthi ithola isikhathi leso esisuke sesibandakanya umsakazo singabantu abasha nanokuthi khona ezinye iy'nhlelo abantu abayilalelayo njengosibheka ngengoma uma kwama-weekend. Yilokho engakusho. Okay. Yolanda. Yeah, ukhona. Wena umsakazo ubona kanjani ukusiza kuphi mawukuthi uyawulalela futhi uvumelekile nokusho uma ukuthi umuntu ongawulalela umsakazo siyayifuna nezathu zakho ezenza ukuthi ungabe umuntu osondelene kakhulu nomsakazo. Mina into engayisho ukuthi isikhathi esingakulalela umsakazo kuba inhlanhla mengufike endlini beyolalele la khona umulalele ubaba wami ngoba uyena osanda ukulalela umsakazo. Mina ogcina kwami ukulalela umsakazi lesikhathi kuenzeka kakhulu umsakazi ngane kathi sadlala umdlalo kaNgqongqo noSakhile nababanye ngalesikhathi njalo mengibuya esikoleni ngiyazi ukuthi hayi vele ngiyolalela nje umdlalo loyo ngalesikhathi ngagcina khona ujabula ukuthi hayi ngiyolalela nje umsakazi. So izinto lezi ezenzakalayo awuthanda ukuthi umsakazo ukwazise njengoba uhlale wazisa nasike sabona ngesikhathi la bekuluthwa khona umsakazo buhamba phambili ukusitshela ukuthi kwenzakalani nange COVID umsakazo buhamba phambili ukusitshela ukuthi kwenzakalani wena akuzona izinto nendaba kakhulu nazo lezo. Mina into engayisho ukuthi njengama-2K thina siyathanda ukubona izinto ebonwayo kakhulukazi amavidiyo kanje. Okay. Ufuna ukuthi sibone vele thina singasho ukuthi so-Thomas sikholwa ngokubona hayi ngokuzwa ngendlebe. Hayi ngokuzwa ngendlebe. Hayi ngiyakuzwa King naba nanka ama-2K athi akholwa ngokubona wona ngoThomas. Okay, mhlawumbe nina ngokombono wenu yini mhlawumbe esingayenza siwumsakazi enganenza ukuthi ngcene ithi ayichase kuba uThomas manje sifuna ukuyizwela ngamadlebe ethu. Mhlawumbe-ke ekhona engakwenza ukuze ngithola abantu abasha abazolandela umsakazo ukuthi mhlawumbe uhlelelele nimkhulumayo nithi nikhuluma nibe nishaya ama-live stream ukuze sikwazi ukubona into esiyilalele sikwazi ukubona ukuthi laba abantu abakhulumayo bakhuluma ngani bazi ukuthi sibabone. Okay, idatha ninayo? Yeah, idatha sinayo. Niyazi ukuthi sinoKhozi TV? Niyazi ukuthi sinoKhozi TV? Ukhozi TV ukuthi ngazi. Awubengazi khona uKhozi TV ke la ekhaya la okwenzeka khona izinto eziningi ezisuka la emsakazweni ziyophelela kuKhozi TV mawukuthi uhlulekile ukuthi usilalele ngesikhathi mhlawumbe kade sikhuluma ngaleyo nto leyo ngaleso sikhathi bese usuka ke uyongena ngedatha lakho uKhozi TV uzokwazi ukuthola yonke into ebiyenzeka la emsakazweni. Ukhozi TV litholakala kuphi lena ku enkundleni zokuxhumana www.ukhozifm.co.za. So mangena nje ku website yomsakazo Ukhozi FM nizobona la kubhalwe khona Ukhozi TV bese ngiciphiza khona. Okay, siyabonga ayithuselandela lapho. Leku grade bani grade 12 angithi? Yeah, so kuzowenza ukuthi kungekudala kuzomela mhlambe nenza ama internships nenzeni angithi. Niyazi ukuthi kuneyinhlelo la esifundisa khona ukuthi uyilungiselela kanjani mangabe ufuna ukuba ready for internship. Yes. Niyakwazi lokho? Yes, ngiyakwazi lokho nanokuthi kuba khona uthisha abasiyayo uthisha wesifundo la yasiyachaza abantu. Siku-matric sikwazi ukuthola ulwazi ubona. Yeah, mhlawumbe senze kanje ngoba nisaqala. Mhlawumbe aniqala ngama podcast ngoba mancane yabo. Nithi ukulalela nje ama podcast okhoza ahlukahlukene nijwayeze wona ngokuhamba kwesikhathi nizobe seniyangena ke mhlawumbe nilalela izinhlelo ezahlukahlukene ojabula ujule ovuka Africa Breakfast Show oDark 12 to 3 noma ke ngeweekend ngoba nisebancane ngicabanga ukuthi uhlelo le top 20 ilona lizokhuluma nani kakhulu we-entertainment nezinhlelo nje ethinta kakhulu umculo wamapiano ne hip hop ngeweekend.
Mina ngicela ukubuza ukuthi luba khona uhlelo lapho lubhekiswe ingane esakhula njengathi ama-teenagers futhi inkinga esibhekana nazo namuhla. Yeah. Ukukhuluma nge-teen zone. I-teen zone. Yeah, usiwecela. Usiwecela. Oh yeah, lusiwecela yeah. Njalo ngomgqibelo ngo-7 ekseni. Lukhona lidlala ngasikhathi? Ngomgqibelo ekseni ngo-7. Okay, siyabonga. Okay. Siyabonga ake nisondele eduze umsakazo kuningi eningakufunda awudingi ukuthi uzube nesigubhu leseredo lesasibizwa ngomalakwane ukhozi lukhona lapha emafonini enu lukhona ukhozi emafonini enu. Ngicela ukubuza mina ama2K mhlambe guys njengoba siyazi ukuthi abantu abaningi kakhulukazi laba bala e-studio bakhuluma ukuthi ulwazi oluningi lwabo balithola kumsakazo nina ke njengama2K ulwazi iphi le platform noma le ndawo enithembele kuyona ukuthi ningathola ulwazi lenu if not umsakazo. Ngaphandle kokuthi sithole ukuthi siphinde kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana mhlawumbe uGoogle then okunye ngakubuka endabeni. Okay kulungile siyabonga kakhulu nibe right ke senifisela inhlanhla ke futhi njengoba nenza umatekletsheni. Okay abafundi ke basesithengile high lapha na ke eClermont ama2K bathi ke bango Thomas bona badela ngokubona. Uma ucabanga ukuthi angeke Danke 12 to 3 ngibingelele kuwe Zimdollar noKing Sfiso. Hello. Mina engingakusho ngomsakazo ngifunda kakhulu ungifundisa kakhulu zonke inhlelo kimi zibalekile njengomuntu onesikhathi sonke ngihleli endlini sengiyazi ukuthi namhlanje kungena ini from 6 ngiyazi ukuthi namhlanje omroza bazokhuluma ngani kuye ku9 ngiyazi ukuthi namhlanje kukhulunywa ngani kanjalo kuze kufike kubusuku obuhle uhlelo mase ngihlanganisa zonke uhlelo olungifundisa kakhulu ubusuku obuhle ngoba kukhona ezemfundo kuningi kodwa nje engakusho ukuthi umsakazo uwonke ngoba umuntu usezovuke njengomuntu oyemsebenzini uvuleke umsakazo uthola ukuthi kwesinye isikhathi usuzuyajumeka futhi uphupha abasakazi sebehleli nawe la endlini seningathi niyaxoxa kanti uvula umsakazo balalele kwasekufika ubuthongo umama Simncwango wakanongoma ngiyabonga. Hey babzi #danke 12 to 3 Zimdollar nawe King Sfiso nganibingelela bafowethu umchazelo makhaya lomsinga kaDolo mabovini ngila eGoli mfowethu mina ngingakusho nje othisha bami bempilo yami baba u3 emhlabeni 1 abazali bami 2 umsakazo 3 esikoleni ayikho nje into engayisho mfowethu ziningi izinto esifunda emsakazweni mfowethu Ukhozi FM uRadio Zulu awa danke bafowethu. Danke 12 to 3 iradio iyangisiza kakhulu Ukhozi FM uhlelo nohlelo khona la lengisiza khona nangikhona ukuthi ngisho ngithi lengisiza ngokuthi nokuthi uhlelo nohlelo nje khona phela ungisiza khona ukuthi mina siyazi yangijova ngiphila ngayo sekwaba amaphilisi ami Ukhozi FM ngiphila ngayo ayivalwa sidalo mangiphuma nje lapha endlini ngifama ifoni mangisendlini ihlala ivuliwe. Ngibingelele basakazi bami ku Danke 12 to 3 #Danke 12 to 3 philano kadladla lo ePitrative endaweni yakwangema odume ngele kamaphikelele cha mina basakazi bami abahle Ukhozi ngilithatha njengesikole ngilithatha njengebele lapho sincela khona zonke izinto ezinhle esiyidingayo uma kukhona mhlawumbe sifisa ukwazi siyasilalela Ukhozi njengami njengisempokompokweni ngisuke eMiklibeki ngeGoli ngihamba ngize ngifike nje ngihleka kuhle kumnandi cha Ukhozi liyasijabulisa liyasifundisa kanti futhi ngumuntu otraditional kakhulu ngiyithanda ezamasiko engibuye futhi ngiyithole khona la emsakazweni Ukhozi FM nazo ke zemgwaqo siyasiqwashise ukuthi imigwaqo singahamba ngayo mhlambe kahle ingakuphi ngibonge basakazi bami. Danke 12 to 3 kamlomo sikhumbuzo sikhona usibona ngoma endaweni semashini ehlabathini mina umsakazo yabona ayikho into engibusisa njengezemidlalo ngiyabona nje kusuka ngo7 ku prime time sport angilenzi iphutha
bese kuba makunebhola nje phakathi neviki ngifaka impela ama-earphone ngisemsebenzini ngiyafaka noma engavumeleki kodwa ngiyajula ukuthi ngifake i-earphone lodwa ngidishiqe ngabonga kakhulu sikhumbuzo sitesi sekhona wasibekana ngomntwana semasha ngehlabathini danka ukuthi kubombane ihora ke lesithathu sinaye ke uMinenhle wakangobane noThembinkosi Khongolo besikhuluma nabo ke sithinta una ke indaba ke ethinta iredo ngokwesiqu sakhe umuntu ukuthi yena ke uyibona kanjani ngeke ngabuza ngalolu daba ke lwezobuchwepheshe ukuthi ke sebukhule kakhulu sifuna ukubheka ukuthi ke nina ngokubona kweni ngabe ke kuyasebenza yini ukuthi sibe la ebuchwephesheni sibe digital ukwazi njengoba dekhuluma i2K lithi mhlawumbe ngangcono ukuthi umsakazo umesakaza sibe simbona thina ngoba lokho ke kuyasiza ukuthi thina sikholelwa kakhulu ezintweni ke ezibonakalayo kusayibo ke njalo ubuchwepheshe labo kuningi okunye ngoba kade nizwa ama voice notes sesikhuluma nomlaleli singamboni engasixhumanga ngalutho avele nje asithumelele umyalezo ufike ngqo kithini mina nje njengoMinenhle ngobani uma singabheka kakhulu indaba ye technology ngingasho ukuthi as much as I technology I right kodwa ngwaphela ne technology I meant I broad kunezinto ake nje ngikhulume ngenkundla zokuxhumana enkundleni zokuxhumana ziningi izinto ezama fake news eziye isabalale kangangoba wonke umuntu kuma social networks ugcina esezikholelwa kodwa I radio isiza ngani isiza ngokuthi I radio ifika to a point whereby mhlambe usisuze imiphi esezoshe emoyeni ukuthi no into enizwe Ukhozi mhlambe I mean into enizwe ku Facebook nako Twitter nakuphi ayisilona iqiniso so I radio isiza kakhulu ukuverifya indaba ezisuke seyisabalele so ngingasho futhi ukuthi mhlambe ngoba ngiwazwile nama 2K ethi awasekho maningi kwi radio so ngingacela nje mhlambe ukuthi ama radio stations angayiyeki I content ezosiza kakhulu abantu abasha uyabona ngibuka ukuthi sisesikhathini esinzima kakhulu whereby sine high rate of unemployment kunama graduates asehlala bo 20 years bengasebenzi so ngiyacabanga ukuthi singasizakala kakhulu thina sabantu abasha uma kungaba ne content whereby mhlambe ama graduate ayabhala senda ama email asho ukuthi mina ngine qualification ukuthi umsakazo noma leso slot sikwazi ukuthi sixhumane nama companies athile ku assistwe lo muntu lo osende ilontozana I-email o graduate sikwazi ukuthi singagcini ngokentertaineka kwi radio but futhi siphinde sikwazi ukuthi kusizakale nabantu abawulalelayo umsakazo ungabe ukuthi ufuna ukudluliseleka information kuphela so ngiyazi ukuthi khona umama umbongo yes khona umama umbongo so ngiyazi ukuthi ngeke ngisalithola ithuba lokukhuluma so ngiyabonga kakhulu emsakazweni Ukhozi FM cela abantu bengilandele ku Facebook iadvocate Minenhle ngubane ngiyabingelela futhi ngidlulisa uthando oluningi kubantu base Greytown ngithi stand up umvoti ngiyanithanda kakhulu ngikhonze kakhulu nokubaba wami uPopo uMandlefa ngobani ngiyazolalele njengamanje ngithi nje ngiyabonga siyabonga kakhulu Mbomvu angisazi ngithini ngiyabona ukuthi usumbheka emehlweni so I think seqede yonke into I think seqede yonke into so yeah I think it's all about that technology right kubantwana abancane ngoba abanasikhatho kokuqala babambeki but bayakwazi ukuthi yonke into abayenzayo bayenze la iredo yomuntu ohlele ekhaya ofuna izinto lezi ayidingayo ngaleso sikhathi uyazi ukuthi iredo izomlekelela one ukumtshela ukuthi lento iqiniso kangakanani and sikhule ngesikhathi kuthiwa uma noma yini ingavele eredweni ubokwazi ukuthi lonto ayisebenza so sebeyakwazi manje leke ngencane ukuthi ibheke iseqiseleke thina sibadala ibheke ukuthi lento ngempela iqiniso yini legit lento noma inobungozi we must say that noma inobungozi ngoba ila khona bathola lento ebizwa human trafficking ngoba anginali igama lesizulu right lapho khona bezenzela bona bethola ubumnandi beye khona lapho kanti ngempela sekuyodlalwa ngabo other than that I-technology inhle kakhulu abaqhubeka abantu bayisebenzise futhi yenza izinto ibelula angithi basikhuluma ngawo technology sikhuluma ngawo ama podcast ethu lawo ukuthi hayibo uzokwazi nje ukuphinda usithola hayi ukuthi uzosithola ngempela mawuvule ngaleso sikhathi uyakwazi ukulalela Ukhozi noma kuthiwa usetaxini udriver akavulile radio wena uphethe ifone yakho uyakwazi ukusilalela asakuphathiwe ukuthi ke noma bethu ukuphi naphesheya kwezilwandle siyafika kusayiyo njalo i-technology leyo simthola phi kuThembinkosi zithene idatha lezingane ngangithola ku Facebook uthi Thembinkosi Khongolo na ku Instagram futhi uthi @khongolo_t ilokho nje mfowethu siyabonga kakhulu ku Ukhozi FM ukuthi lisebele isikhathi esihle kangaka